molweni Amasosha umkhonto wesizwe sila emanzi olwandle manje groundini enumber 9 kokade etshela ukuthi umcimbi ngeke kwenzeke umcimbi ukhona usuqalile konke nje sekumngomumo abantu abasondele baphume bonke ngobuningi babo beze emanzi olwandle ofisa ukuza la uzothola ku GPS asearche umsunduzi clinic noma umsunduzi police station uzobe selocateka egroundini. Siyacela ke amasosha niphume ngobuningi benu nize egroundini emanzi olwandle sports field umcimbi usuqalile ngiyabonga.